So mose nomama bafowethu, ngicela umthande umnakekele ngoba uma engasekho uyokhumbula even ukuthetha kwakhe njengoba uhlezi ukhala, hey uma unesidina uyathetha, uyokhumbula even ukuthetha kwakhe uma engasekho, yabo. And kubuhlungu uma engasekho, especially uma usesemncane, yabo, seko-primary kanje, kubuhlungu kakhulu ngoba lapho iy'ngane ey'ningi suke sathanda ukukhuluma ngabo uma wazo, hey uma uzongenzela ukuthi, hey uma mina ungithengela ukuthi. Ngaleso sikhathi i-old wena unalo, awazi ukuthi uzokhuluma uthini. Ku-easy ukusho ukuthi hayi mina ubaba anginaye, but it's difficult ukuthi umama anginaye, yabo. Nale ngoma kaSijabhethi emdala kangaka ukhalela uma wakhe, message kuleya ngoma bafowethu inzima kakhulu, yabo. Into ebuhlungu kakhulu nge-OLED, i-OLED ulikhumbula ebuhleni, ulikhumbule ebubini, yabo, ngoba nginokubona isikhathi esiningi abantu abaningi i-father figure bayikhumbula uma bexakekile, i-mother figure mfethu uyikhumbula even ukuthi uyagraduate uthola umsebenzi ngoba uhlezi uthi ish ubukhona lo muntu akangithwala 9 months ebone izinto engizenzayo, yabo. Buhlungu bafethu impilo ngaphandle kwe-OLED and ayireplace-eki indawo ye-OLED. So uma usene-OLED bonga uNkulunkulu, umnakekele, make sure ukuthi lokho okuncane onakho ungaze ulinde bafethu ukuthi mhlawumbe ufuna uku-achieve ama-dreams amakhulu ukuze umtshengise uthando. Lokhu nje okuncane okunakho tshengise nje ukuthi uyabonga ngoba bafethu uyosikhumbula leso sikhathi. And into ebuhlungu ngale nto ye-OLED bafethu ikudla wedwa, akukhulunywa ngayo, izokudla nje wedwa ngoba futhi ayikho umuntu ozo-understand ubuhlungu osuke ubhekene nabo. Ngibonga ithuba.